ngengazebalala mungibisa ngamagama unyukubisa nami ngumuntu siyafana nini ungishupha ungihlukumisa ngengazebalala mungibisa ngamagama unyukubisa. Sikubingelele sikwamukele mbukeli weSiyaviva TV1. Hello, good morning, goeiemorgen, good afternoon. Kuya ngokuthi usibuka nini. Sithi nje Lochani, Dumelang, Ponjoti, Matekwane, Dimasheroni. Elami igama ngu-MC Pholobaso Andile wakwaNgcobo, umfana se-NTW no-Divorce Women nawe Dali Uwoza endwedwe malangeni kwesenkosi uVT. Sibingelela wena sibonga ngalesi sikhathi, sibingelele size sibingelele nosehlizweni yakho. Ngenza ukuthi ufuna ukuyoshela noma ngenza ukuthi ushotela okuncane nje okuzokwenza ukuthi ukwazi ukufinyelela kwisithando sakho. Ngicabanga ukuthi insizwe engihleli nazo njengoba niyibona namhlanje zizokwazi ukunabela ngathu umuntu emunye. Ngibona labo 200 ubengenela abantu abaningi ngendlela eyisimanga balapha ngwethu. Senibingelela ke sinamukela, siyacela ukuthi ningakhohlwa ukusubscribe because it's very important ukuthi uthi mawubuka le video bese nawe uba i-shareholder, ube i-contributor, kube khona okwenzile. Shintshalela igama red elibovu uliphendule libe grey, ulenze nje libe lithuthwana sa grey. Ngaleso sikhathi uyobusohamba futhi uphinde uthinta i-bell, touch that bell, uzokwazi ke ukunotifywa each and every time nanoma ngabe isiphi isikhathi uma kukhona ama video esiwafakayo. If us-uploader wena uzobe uqala ozokwazi ukuthi Siyaviva TV1 sesifake ke i-video ethile. Njengoba namhlanje ngihleli nalezi icukuthwane, ngihleli nalabantu abaphatha imali, ngihleli nalabantu abayiqhenyayo, nalabantu abayitshenayo, nalabantu abachomayo. Ngakusho ukugcwala umlomo nje ukuthi namhlanje sizoke sizwe kafishane ngempilo zabo nanempilo ke esobala le abayiphilayo ukuthi bling bling cling cling glong glong. Uyabona ukuthi idebhisi inyuka usuku nosuku. Ngiphethe ke uQuality Biyela, ngiphethe uDr. BHODLA. Abantu abaziwa kakhulu on social media, on social networks, bedlalisa imali, bedlalisa impahla zokugqoka, bedlalisa inkulumo eziqhuqhumezela umuntu kodwa wena ungathi mawibuka kwesinye isikhathi ubuke ngathi ayikugcwaneka. Ibelieve ke yaka Siyaviva TV1 ithi uNkulunkulu mawufuna ukumdumisa, umdumisa ngokuthi ungayifihli into akwenzele yona. Iveze ibe sobala kuze nomunye umuntu afunde isifundo kulowo muntu. Kodwa inkinga ekhona ukuthi sizoke sibone ukuthi who's the best between these guys. Labantu bobabili fanele besitshene kahle ukuthi ukuphatha imali nokuyidlalisa on social media indaba bakwenzelani kusizaphi kungagcina emalini nokuphila nje impilo ekhomba ukuthi iyathuthuka usuku nosuku. Benithi ke ngiba introduce uzokhumbula ukuthi uQuality Biyela ngomunye wabantu emakhulunywa ngabantu abaseParliament nawe uyamentionwa khona engeke eParliament ngenxa ukuthi uzakhela udumo kakhulu ngamavideo ahlukahlukene. Makhulunywa ngabaculi abasezingeni eliphezulu uyamentionwa, makhulunywa ngama music video asezingeni eliphezulu uyamentionwa, makhulunywa ngensizwa ehlala endlini ezinhle uyamentionwa, kanti futhi makhulunywa ngensizwa ekwazi ukuthi ivisit ama hostel ahlukahlukene ukukhumbula ukuthi obaba nobaba nomama babeke behlala endaweni ezikanje ukulungisa isimo. Kuyakhulunywa futhi ngaye, ngagcini lapho ukhulunywa ngomnsizwa, ukhulunywa ngo-program directors to different events, ukhulunywa ngomfana uQuality umfoka Biyela. Kanti uzokhumbula ukuthi uBhodla ngomunye wabantu obukeka noma ke osezingeni lo somabhizinisi engagcini lapho ephinde futhi ebeyinyanga eyaziwayo eThekwini, KZN, eSouth Africa. Ngathi nje mhlaba wonke jikelele because sewathola ama testimony even phesha kwezilwandle umuntu encoma ukuthi badlule emkhulekweni noDokotela kwaseke kwenzeka u1 no2. Kodwa ke into esibabizele yona namhlanje ukuthi ake bechome njengoba behlezi bechoma lapha sibahlome nangemibuzo. Madoda amakhulu asinamukele senibingelele kuSiyaviva TV1. Mhlawumbe siqale ngawe Quality. Sanibonani ngiyabonga kakhulu MC Pholobaso ithuba longipha ukuthi ngibingelele lapha phambi kwecamera. Hawu mkhulu yami, anginamngani ke nemhlabeni umngani ngamgcina kudala ngisafunda isikole thatha kuhleshulana namagwinya ngincike ukuthi umngani wakho ngoba ufuna ukuhleshulana la egwinya. Umngani wami omkhulu yona camera le ngijwayele ukuvela kuyona ngiyivezela ngichomela ukuthi nginani. Yes. No, kuyasijabulisa mfethu ukuthi sibe kanye nawe othukwini namhlanje. Ngithanda inothi lelo uthi awunamngani kusho ukuthi asoteketisa la. Sizoliphenya ibheshi magnestic. Dr. BHODLA asikubingelele sikwamukele bese sikuphi ukubingelele ababukele emakhaya. Hayi siyaphila Pholoba ngiyabingelela nababukeli beSiyaviva TV1 ngithi beqhubeke njalo nje behlale nathi bengaphela amandla kuningi abasazokuzuza okuhle ngokuba seduze kwethu.
size siyabonga. Sibonga kakhulu dokotela. Okay. Noma sengishilo ngathi Dr. Bhodla kodwa ngenze ukuthi uzophinda usinikeze enye incazelo ukuthi ubani uDr. Bhodla kafishane. We know ukuthi abantu bayakwazi, abanye bayiziguli zakhe, abanye bakubuka ama social networks, but kubaleke ngakho konke kusemandleni ukuthi oqala ngqa ukubona namhlanje eqonda ukuthi sikhuluma ubani masikhuluma ngoBhodla. Masikhuluma ngoBhodla sikhuluma ngodokotela wesintu oyinyanga aphinde abe umthandazi. Ongenise kakhulu ke ngokufika afake umkhakha ukuchaza kabanzi ngomsebenzi wakhe, angene ajule mayechaza, angiyiki phezulu inkulumo emalana nomsebenzi wami. So nje ngidume kakhulu ngokuthi uBhodla udokotela oqala ongena kuma social network ayichaze ngendlela ayiyona, aphinde umsebenzi wakhe awuchaza ukuthi usuka kuphi nendawo. Quality baningi bayakwazi bayakubona, kodwa ukhona oqala ngqa namhlanje ukubona. Ake sichazele yena ukuthi ubani uQuality Biyela. Esengadlula ngokuhleka emkhulu. uQuality waBiyela nguQuality nje waBiyela, uBiyela oRish. Masihleli nje singabanumzane bakwaBiyela, mawufuna mina uthi ngifuna le yandoda le. Ukuthi ngifuna uBiyela oRish. Ingane sekhaya iduku ibiza mina nje. Ngoba even nathi ungena ko Shoprite ngihamba nezingane zakithi ukuthi ingane mayibamba ama chips sengishaya isandla ngithi ngabamba lawa yabiza ingane iphuma ixhakile ngapha la ngapha ngifike ngikhokhe isiphume mina ngibalisa zonke into lesengeke ngena kuzona bangibona abantu akaze wenze ukuthi ngene ngifike ngayishiya itip. Mangithenga ngiyathenga ngishiya itip yonke into ngiyazisa ukuthi lokho okwami athi yabo nje la ngiphethe ucingo lami lwathi ungifona lapho lobazi ungimema la uthola lo ucingo lo le iPhone u-I means ukuthi my. Okay. My phone la yon iPhone ngafika usuyichopha siyaxabana ngoba ishile ifuna athi iPhone. Yes. Akuyona phone enombala. Yeah, phone. Okay, Quality uzwakala uthi insizwe njani negama lesilungu? uQuality yini? Isizulu. uQuality akakusona isizulu kodwa uQuality makuthiwa quality awukwazi ukuthi uthi la endlini ubi nama stepisi uthi kuzohla uQuality la. Ithi iqala nje wesho uyibona ikhava lethu uyibona igcwele uthuli. Equality product engena error. Okay. Equality product engena error ayinaqhashaza mangithi mina le iPhone le once ayibona isilunyiwe ingalunyiwe la ngemuva kuyi-upload phela sekuyi error le akuselona equality le phone le. Okay. So mangabe ubona uzokuthola khona umuntu ethi uQuality emshayeni kumele ulindele into yakhe iqondile yonke. Okay. Igama melichaza mina ukuthi lathi kumele menyezwa ngesingisi ukuthi iquality le mpahla ngoba bebethi kumele biza ngesizulu lifuna ukuthathela kude. Okay. Umuntu othwathwala Quality ngoba umuntu ovulelekile ngezinto zakho ungamphikisa uthi yini ukuthwala? Ungambuza kanjalo? Ngambuza yini ukuthwala ngoba mina ukuthwala ngikwazi. Ngithe ngiphuma esikoleni bengithi ekhaya ngakithi bekukhulwa ngomsizwa ke kudlalwa umaskandi kakhulu. Kwathi makuphuma masidi cover la ikomgqumeni kanje. Ngivele nje ngayiboni nguthisha ngayiboni ngudokotela bengivele ngibone ngumgqumeni straight. Hathi ngikhumbula isigqoko ngathi awungizwa ngahle ngiyozwa. Right. Ya ngikubekuvele ngibone ngumgqumeni straight baphuma masidi cover yabo. So ngathi bangiphuma esikoleni angayitshethi yazi ukwathi kumele uyofunda like ama institution la ekhona egcwele KZN yonke yabo. Bese ngeke ngikwazi ukuqhuzela umuntu osemncane ukuthi bengafunda abafundi abantu. Ngaphuma ngisebenzile ukho umuntu ongaphawula mhlawumbe mebuka ivideo yethu ethi ngake ngasebenza noQuality endaweni ethile. Ngeke ngasebenza ke mina. Okay. Usebenza ubamba simende wenzani? Yisithi bala seminaze ethobe ngemncane nasemafamily bengeke ngwaqula usimene. Okay. Ngasebenza ke ngohlwana umsebenzi. Till ngize ngibone ukuthi hayi akusangifanele ukuthi ngisebenzele umlungu. Sengingakwazi kuyimela. Ngadlulela phambili. Njengamanje yabona mama ufona la efonini yami. Angitsheli. I-call ngibamba mangithanda. Ngenxa yokuthi ngiyazi ukuthi akekho umuntu engimdingayo. Bonke abantu abafuna abantu abadinga mina. Okay. Sengisidingo mina la eNingizimu Afrika. Mangabe mina ngikhuluma nomuntu mina itopic engenayo imali ngiyashesha ukuyi-cancel i-call. Mawusuke nje engenayo imali itopic yakho phakathi ngiyivala i-call lokho ngenza ukuthi ngibe nemali ke lawo. Ngoba umuntu ongena profit ngiyibamba itopic yakhe ngithi
uza ngamawala lomele simbhaso uzosiphuca esinakho. Dr. Bhodla uthi le mali la ieditiwe phango insizwa ezimbili ezidume ngokudlalisa imali njengoba namhlanje nifike nathi full ningamphendula nithi uthi just the edition ngiyacabanga ukuthi naye lo muntu lo ngabe une stress mengasho njalo ngoba uyabona ukuthi labantu bahlezi bebonakala nezinsakavukela zemali inqwaba manje lesithe ngoba sodlula emagarage asihlanganise nje umnikelo sambe sibhekela abantu abacuntsisa so50 bese sithi hayi faka full tank mfowethu faka full tank mfowethu abanye sibadlula bequbuza ama quantum la sayiqubuza mfowethu usitshela ukuthi kube imali sayikho into esithi siyibudgetile ukudlala nje ngayo lela umdlalo quality webafo ilokho zami imali lemuntu emethi editiwe ungasho umuntu ontanga yethu okay mina bafo mabe let me say ngineminyaka yo20 mina impilo yami iqhathanise nomuntu ona 35 ngoba izenze ngizenzayo zilingana nobaba hayi nezingane okay so umuntu osothi imali editiwe noma imali thola kanjani lo muntu usuke ifisa impilo engiyiphilayo efisa ngabele impilo engiyiphilayo eyakhe yabona impilo engiyiphilayo mina akekho umuntu esisonga efisa ukuyiphila uma uyindoda nje uphila ufisa ukujabula nefamily yakho ngeke ungafisa ukuba yimini noma ufuna ukugqoka uyacala ukuthi kombe ngizokwenza njani ngibe uquality yabo so ngafishane nje guys angikhulumi nomuntu omusha osekhaya right now ukumvezela isithombe sokuthi awulali masemali iyehla njengemvula imapha amacebe niwesebenzisayo ukuthi ngelinye ilanga nanihambe niphethe imali engaka noma engaphezulu kwale engakusho umkhulu uyawa empilweni kumele yonke into oyenzayo uzethembe ngayo yonke into oyicabangayo uyenze ungababhekeli labangani bakho uyabona mina pholo basi ngizenzile izinto inhlamba mhlambe zo3 engaze ngithuke ngazo la elokhuzaneni eSouth Africa nje yonke abantu bezama ukungithena amandla uyabo so into uma uthi uyafunda umuntu osethi uyitshethu uyini ngokufunda qinisa kakhulu okay uma ukuthi inkolelo yakho uthi uzophumelela ngokucula cula kakhulu abantu mabekuhlehla amsahlehla lokho kugxeka wakho ukuthatha ukwenza ingoma ma ukuthi umthandazi thandaza kakhulu abantu mabethi uthethe ngaphumelela ngokuthandaza uyini lo ma ukuthi uyaswenka swenka kakhulu ngoba lo muntu lo usuwethi ufuna ukuthi uye ukuswenka umuntu nomuntu la eNingizimu Afrika kulwela iqhiba la kwabo ukuthi engathi ngapraiswa eyakwethu ingane ethiwa iyona yenza izinto ezinkulu ezinhle uyabona mina bafo yize nginazo indlela engisebenza ngazo ukuthi ngigcine ngibe nemali kodwa ayikho event eba khona ikakhulukazi ithinta umaskandi ekuthiwa uquality awumtholi yona and so uyangena nakule lawa amanye angawona ngingangeni umaskandi kuphela ngingena kulawa amanye because ngiyaxhumana neziningi ezahlukahlukana like Big Zulu Quest abathwali lezi ecule imicolo yama hip hop yabo sisondelene kakhulu not ukuthi ngoba mhlawumbe ukhwala uzofika ecule ethini ukusonka kukodwa shaxa kwamna bafu too much mina bafu ngaba nekhavela ngisala lembhede ngingena auto bani ngathi gqoka khavela kuthiwa ngithi awunoma ngigqoka ikhavela kodwa ngana auto okay ngithi mina ngizothengelana auto papa ngisenamakhavela ambalo ngizofakani kona njama nje ngauto papa bathathu impahla eSouth Africa nje ngokuswenka uma ufuna uqasha upheshe ufuna into oswenka ucabanga uyabona bafu kunomuntu obuka le video ongazi ukuthi khona abantu othiwa bread nzimande owazi nje la eSouth Africa khona oquality akabazi lalela lapho ngikwenza example ngomuntu engithi mvulu khona amadrama amakhulu aseParliament angenayo asukhethu ngohlonishwa ayiqali yami ngizoba live na ku Instagram inkani yami ayinanki okay okay ngila kunomuntu obuka le video okwelinyisa ongazi ukuthi khona amadoda alapha eParliament amanje wathi abantu abala eSouth Africa uRamaphosa ngobevalizwe udume ngalokho bese uba quality yababathi akazi khona amanye amanje kuthiwa ubani uyibambela kabalandela abantu bazikhona thina so sisodwa thina simeli Africa enkulu kakhulu uzabe mina ngiyakholela nje ukuthi nje quality uyafisa ukuholela lokho kumele kwenzeke kuyimass ukuthi inkinga yami
ngisuke ngaqupha kakhulu isoka ngangafuna lokho ngathi yabo kuya i-call engena akwazi ngangena i-call umuntu uzobuza ukuthi kwathi usuka kumele unjani uzothi iquality ukuphi nje ama ngifisa senze imali okay call kodwa ngizoyiziba ngoba khona imali enginayo le lapha ekhona guys konje nihlukene la kumakhosi amaskandi ne favor umuntu oyedwa noma ne favor abantu abahlukene DR.BHODLA na quality ne favor deyodwa noma ne favor ehlukene ngingazi mhlambe sizophambana ukusondelana ngokulandela umaskandi mina kumaskandi ngidlala ingoma esuke ingithinta ngoba ekhaya kuyimini breadwinner singakhulanga asilindanga ukuthi kushona ubaba bese sicela sibazi egwili shuthi ubaba akabanga i-hard work mina uvuke siba i-hard work nje ekhaya so ngidlala ingoma esizothinta mina ne-family yakithi ukuthi icula umuphi umculi angene lapho uthi icula umuphi umculi ukuthi icula ubani mayingoma izokusuke message ngiyancoma lo mculi lo mfana lo wenza kahle anginawo umuntu ngithi ngimthwele ngeqoma ngimthwele ekhanda ngisho into iliphi iqhawe ongafisa ukulifaka stage quality othi nje ayongafisa uthi hayi ngisharp ebaculini engifisayo ukubafaka stage hayi ongafisa engingafisa umfa stage uthi hayi ngisharp ngomlomo wami ngikwazi ukuphimisa into efana naleyo ngoba umuntu encourage izwe ukuthi lenze kahle angikwazi ukuthi khona umuntu coach ethi wenze kahle nami sengiqede ngingena kuma video ngithi ubana ngimdinge eduze kwami ante namhlambe uthi konke ngikwenza ngibukela quality ngiyabhona nginjalo kanti angisese ngiyumzali ukuthi bakhona kumaskanda abacula babukela kuwe mhlambe u90% u10% kuphela ngikwazi ukwenza ngamadepa angathi awukwazi ukufisa ukufana uma umuntu uphila nje kodwa nje angathi 99% abafisa ukufana nami uyadwa mhlambe ngathi wayaphuma ngoba umuntu wesilisa nje uphile eSouth Africa ufisa ukufana noquality ubani nemali eningi phakathi kwenu nobabili DR.BHODLA uthi sinemali kakhulu mfowethu manje sigcina singasanaki noma khona neningi noma khona ungena ngoba sinayo lento quality usekwavuma ukuthi awuqondi noma uwe all the time kuukuthi ngoba kaze ngikhipha i-call eya kwamakhelwane ethi silambile angikwazi ukubona ukuthi khona inkunzi edlula mina angazi ukuthi unemali nje mawuqhamuka unemali ngithi mina eyanele wena yena ngiqanda engawo uthi wena unemali ngithi mina eyanele wena ukhwathe ngikwazi mina unemali yabo okay unabo abantwana DR.BHODLA nginayo umntwana munye okay quality unabo abantwana ngizale insizwe eyinolaka kabe efuna ukugqoka kwabhokhathi kuphela uma egqoka akubizi kodwa mina bengisanaka ngoba phela kuba ushintshi okay awusilandise lapha ngifuna ukuthola into ethi uhluke ngani wena kumuntu osebenzisa isigubhu ukuze ebe nemali ngoba udokotela nje isigubhu naso nayo uzositshela ukuthi engabakhuthaza abantu abathini ngokuthi bebe nezigubhu ukuze ebe nemali ngaphandle mawuthi wena unaso ke nawe ungakhuluma njengoba ngizocela kudokotela ukuthi ulwazi usiqale hlambela kuthini unaso noma unaso yini isigubhu baba endlini nosinki nobaba ngiyakazi isigubhu manje angina information isigubhu into etholakala kubona uDR.BHODLA le ukuphucula impilo zabantu ngokusho kwabo odokotela nokusho kwama client abo bese beba nemali bebukeke njengoquality no emkhulu abantu ngingababhayizisi ngingabalahlisi ngami ke ngiyami impilo engiphilayo eyami impilo idinga ama meeting idinga abantu abafundile sihlale phansi sibonke sizophuma kuphi singene kuphi uzigcina senza imali doctor eyami impilo kubahla engihlanza nabo ukuthi abantu ebengikwazi ukuthi ngithi mangichuma ngemali yami ngisose ngisebenzile ngingaboni umuntu osebenza imali engiphathayo ayiphathe umuntu osenza uhulumeni iyathandizeka le genge le engabantu abasinyana phindela imali yakho le genge abantu no le genge abantu abasinyana ngithe mangibuka ngabona ukuthi abantu engaze ngiqhathaniswe nabo yilaba benza imali ngemkhoshosho le emlingo yabo yegumbu all this stuff ngoba ungakwazi ungiqhathanisa nomuntu othi mina ngafundela ukuthi awukwazi ungiqhathanisa nalo uthi nje umuntu osafaka uthayi eyatorhoyini lonto ngaya mkhulu ungazi uqhathanisa budget lo muntu mina bafuna ngibudget mangena mina ngiyenza mangala mina pholo basi ngabona lo sofa ngawuthanda
ngiyakutshela lo phoso kakhulu afu ngiyawudinga ngiyawuthatha futhi manje bengakuhlelela ngiswendile khona bengathi ngizokubona sithethe ngidrink isiphuzo hayi uthi uthanda lo sofa sengelokhu ngibalisisa onke into lokuthi ipholomazi lo ngathenga lo sofa kuyabed anginayo into enjalo empilweni mina so ngabuka ukuthi yazi ibandla eningi leli la kahulumeni noma ibandla engilibambe nayo eduze nami alikwazi ukuthi simithane somehow kunale genge le enzi imali lengento zayo yesizulu all this stuff leso iyakhona ukwenza ucash usuku nosuku. Dr. Bhodla ithini bank account? Ngiyacabanga ukuthi ku Capitec nginawo mhlambe u 1 point something or something wakhona uya ku half 1000 something 1.5 khuluma ngaye M. Okay. Khuluma ukuthi imiliyoni ligcwele kodwa lino half ozeceleni. Ngicabanga ukuthi le moto engiyithengile ukugcina iOD ngiyithenge ngemali ebikade isifuna ukuyakuthula imali. Ngaze ngithi ayangiqephuleke bese ngithi hayi ngapha emotweni. Okay. Quality your bank balance? Angikwazi ukumemeza ngithi Capitec uthi Capitec usebenzise ubonakele kuona quality ubhala u4 nje ngalo necard uthi uyalifaka alivumi Capitec bengusebenzisa ibhanki sami bincane kakhulu lo nyaka lo ungibona ngihleli yakudala lokho ngangisomngane ama student lapho manje sihlohlana kodwa sisenza uCapitec ngoba kutransfer ibanking alisebenzisa kodwa ibalance yami iqinile kulona kodwa ngimningi kakhulu ekutheni imali ngiyiphathe ngezandla ngiyibona kukodwa lokho kuyangijabulisa angifuni ukuthi yithi mabe ungivashele ngoba mina ngiyathandwa ke mina isport sami nje emhlabeni ukuswenka ukuphatha imali ukuqonya ukuthanda hayi ukuqonya ukuthi siqomane sami serumini noma siyobhuka ungibuka ungithandile usuqomile ngokwenhliziyo ukuthi akuluthe sidibane uthandwa nje mina isport sami emhlabeni so mabe ungibona ungikhombisa uthando into engijabulisa ngayo umuntu ngikhipha imali ngikuphi uthi ngiyibisa Okay. So angikwazi ibalance angikwazi ukuthi because yami balance hlezi ehlenywa ngenxa ukuthi ngidibana nabantu engibabona ukuthi lo muntu lona uyindla angimela apha mina ngemali engiyiphethe eyami injabulo mina ubungibona nje ngelona iphuke engathanga ngaphathi imali ngakhubazeke esiswini ngaba nomkhaba ingoba ukujabula kwami kulele ekutheni ngibona wena useceleni kwami ujabule akulele ekutheni ukujabula kwami kumele ngiyodla imali mina myself ukuze kuzojabula mina makujabula umuntu oseceleni kwami elawabiya sesilijabulile nje iqhawe. So kwenze njani estage noma kwi festival ufaka ukhuzani kuphela estage? Into enkanjalo isuke ihlelwe umnazo lo umcimbi. Okay. Umnazo umcimbi. Uthi ukuswela namhlanje uya announce ngokuphelele ukuthi akuyena uquality ohlela into enje futhi akuyena ukhuba ohlela into enje kepha ngokomsebenzi osukunikiwe usokuba bomcimbi abathe wozofaka ukhuzani kuphela. Ya babheka ngaleso sikhathi lo mcimbi babheka ukuthi ubani umculo onamandla kulo event esesikuyona no MC ongakwazi ukumfaka. Okay. Kunabaculi othi mawulalela ingoma yabo uyisidinga umuntu ongathi ngaze igiyele noma ngathi ngaze ebe na dating azoyisho ihehe abantu ukuze bemlalele. So akekho umculo esengike ngamfaka stage ngenxa ukuthi kwakuthandeni nathi bani ngimkhonzile ngifisa ukumfaka stage akekho umculo njalo. Na nombani ngabe nginezwe yena ngiyofike ngimfake. Yes. Ethi noma kuthiwa uyona insizwa mawufaka imile stage ungena stage nawe uze unalo themba uthi into yami nginamandla. So uma ngifaka umculo ommentionile ka manje stage akusukuswa ngaphakathi kimi uthi ngoba ngiswendlini ngifisa ukufaka la but umhlelo umcimbi into angitshela ukuthi quality so umculo wethu osibani bani wena nomfaka nokuthi kusokuswa kimi sibona undlala ithawula phansi lento ethawula iqhamukapi ivele kanjani kungani undlala phansi before wenza nanoma ngabe yini stage because ithawula liyazi ukuthi lipopular kakhulu emdlejeni ithawula elokugeza ithawula elokugeza stage mangifike umcimbi nomcimbi uma event ngijwayele ukushintsha mhlambe kube modern 7 umculi nomculi ngimbuye ngempahla zakhe. Okay. Bangena umthandeni stage ngimbuye ngempahla zakhe ngena ukhuzana stage ngene ngempahla. Umbuka sakumkopela noma ukuhambisana naye noma ukumbhitha.
kuukuthi ngenxa ukuthi bangabafana abanye nabo akekho umfana ophilayo la ningizama ngisho mina ngakopela kuyena ngisho ukuthi wonke umuntu ophilayo esonto kumele ekopele kumina okay yise ngeke ngithi bonke kodwa akekho umuntu engibukela kuyena nginayo role model mina manje mangathi umuntu ya kodwa angikho lapho so ithawula mangilendla phansi ema video nesengihamba lapha ngendla ithawula phansi bengisuke ngifake izinto ezisuke sasezintsha okay enyaweni manje mangabe kade lokhu kuphithiza abantu abahlukahlukene stage ngeke ngibuka ukuthi ngoba ngibuye ngivuke na ukuthi ngiqhumaqhume ngigiye ngithintithe what if isethi ngiyayiqhumaqhuma ngiyayithinta vele kuthuquluthulu lembadada laphansi ngcono ngendla leyithawula okay ithawula elifanele ukuthola lezi zinto elifanele ukuthola lezi zinto okay hayi ngoba ngisuke mhlambe sengicabange ukuthi sengicheme nobani yabo ithawula khona ligxile kakhulu emdletsheni futhi nasemdletsheni sidla wona impela kumdletshe ngoba amanzi siwadlala sazaphiwa nanesibongo sidla wona impela ithawula ngisebenzisa umuntu ngizokuvikela nje my expensive shoes uyaqoma ukuthi udla umdletshe noma uthi uyakwazi ngoba babiza ukuthi umdletshe mina ngiyawudla triple umdletshe ukuthi khona into enjalo esigodini ukudla mina followers yawona mangabe ngisekhaya ngithi imoto angihambi nje ngemoto ngithi ngizohamba ngeyicathulo uyakwazi ukuqonisa amaloba ezicathulo ezigqokwe yimina nomuntu ohlala emakhaya okay hayi akusho wena kusho into efakile ngamanje DR.BHODLA yeah mingaki imizi zingaki imoto ngifuna ukuya quality ukuthi hayi mfana ugqoke kahle and ugqoka kahle yeah but siyafisa ukwazi nokuthi izakhiwo ingaki yeah because ngicabanga ukuthi impilo eniphilayo noma engekho obukela komunye emhlabeni jikelele ngokwenkolelo yenu ukuthi angibukabukeli kwabanye naye role model but ithi into khona into enhle kuyenze omunye bese uthi nami ngiyibekela ukuyenza siqale kuwena manje sifike kwimizi siyakhiwa quality mngake yakho ikuphi okokuqala ngeke inkinga okokuqala ngakhe indlu yami nje ekhaya la ngisala khona kaBaba esiflat hayi isiflat indlu nje 6 home namakamela u6 tete ngase ngisuka lapho nganyukela ngenhla emzini kaMa uma unomuzi wakhe ngakhe yami ewu3 room ngoba angihlali khona ukufika ngiqhu ngidlule okay ngase ngekhaya ki isubsidy leka 6 ekama wakho no ilese ekhaya okay ewu6 room yes ema ngithi ekhaya ngikhuluma ngokumalume ngoba ngikhulele khona elangisaphilo ngakhona okay ngaze ngisuka ngaya ke manje kama phezulu okay ngafika ngabe ku3 room okuqhuba nje mangifikile ngilale ngidlule okay ngase ngahamba ngaye ekhaya kaBaba la ngizalwa khona ngakha urawundi onamakhona awu8 okay ngase nguhlukanisa phakathi kwangathi uthi mawubheka ufuna ukuba nekamelo eli-sitting room lokuhlala bese ube khona lokulala muhle bayawazi abantu bese uthi la eThekwini ngihleli la esilungwini angirent isilungwini awurent angirent esilungwini ngihlala ereserve hili izulu asikhulunywa isingisi ekseni lezi ilimi nje lezi eyikhulunywa la amakorekwere la emadrobheni awekho amakorekwere lapha nesivuka ngesimani asixoxiselele igama oh okay la elokhuzini yebo yeah ngihlala esilungwini nje bafowethu lapha umlungu abantu nje abaphezulu kuphela mina ngedwa umuntu onebala elimnyama la ereserve hili ngabona umuzi ubhala for sale ngathi cha ake ngibheke ngoba iprice ayikho ngiyobheka mangifika hayi awubizi kakhulu ngoba wawu 900,000 but kwakhona into ethi asikhulume nalabo bantu bagcina bethi no into eyenze beyibize le price kunezinto akade isengaphakathi kanti ngenhlanhla ngizofika mina sebeyikhiphilana vela ngiyifoni bathi mase bethu 7 hayi ngavele ngawuthatha 700,000 okay la ngihleli khona ngihleli emzini engawukhokhela imali njoba uyibone lapha namosuke ubona ama customer ami efika ngeyimoto ngithi azolala asuke ngalele eBNP kusuke kukwami ngakhipha imali ngathenga umuzi ngoba ngenzela ukuthi uma ngibona ukuthi impilo ngeyilanga seyifuna ukuba ngenye indlela lo muzi ubuye ngisebenzele ba unezindle eziningi unama room 21 iroom iyodwa inendawo yokugeza yokupheka yokulala yenza yonke into iroom eyi1 njobe u21 nje
Futhi mina ngingakwazi ukuthi ngiqashise abantu abawu21 mangathiwa ngempela sekuyabheda. Quality. I'm good. Same question. Mungaki miss izakhiwo. Nakho ugqoke kahle. I'm good. Webo njengamanje nguswenkile straight. It is Swenkile straight. Sevesaje. Yiwashile gas legolide. Yeah. Ijini duvera. It's promise. Amateke parrot yam. Liwasho wele godi liyabeza. Angilithengelanga ukuthi liyabeza nginandaba nokubeza. Ngilithenge ukuthi ngiya invest ngenze lamathiwa ngiyashona ingazami zilibuyiselele desa khona amagolide zijixeka. Ifa ubekiziwini ifa eli. Kulokhu kwemizi imoto imigwaqo ingadi ethi umuntu nomgangi. Abantu sokumbuza abawubuze kaningi akekho umuntu oyabona kuma social media laba engibona la khona ngiposte umuzi bakithi. Kodwa amahotela siyabona. Ngiyeza lapha. Okay. Izathu salokho ungangiboni ngiposte umuzi bakithi. Umuzi wakithi unobaba. Umuzi wakithi. So akuyona responsibility yakho. Nginabafowethu abangilamayo. Okay. Nginabafowethu engibelamayo. Kodwa ngenhlahla kuthi kunabantu abanjalo ngaba namandla ngavele emehlweni abantu ukuthi quality unamandla ekhaya. Even nothi sengikhande uRondo namakhona u50 angikwazi ukushutha ngoba kunomuntu ozobona iphutha lokuthi lo Rondo lo wasiba namakhona abheda kanje. Ngingablandaba mina sengijwayele le nto le noma nginelisekile ngalendlu lengiyenzile ekhaya. Abafowethu abakwazi ukubuka ngamehlo athi umfowethu uyatrenda nomfowethu udume umfowethu uyasiba. Bathi ake siseshele umuntu lo othuka umuzi osekhaya ukhandwe kanje. Sifisa ukumbona ukuthi ungcono ngani. Yes. Bona abezukuthatha ngalenhliziyo yami ukuthi mina ngithi minayi vele mawudumile uyathuka. Wena bawuthatha ngenhliziyo yokucasuka bethi ubani siyomlwisa. Ngina kunesito engakwazi ukuyiposta sesizenzile sengibona ngathi ngaze ibonwe yizwe kodwa ngicabangela ingane zakithi ukuthi kunezingane zakithi engesakwazi ukufunda ezikole leyifunda khona ukuthi ngizofunda kanjani bangihleka abangane nginabo bathi kuthiwa ngekhaya lakithi ngiphuma kulo ngithi mangiyiqhenya ngalo ukuthi kodwa lokho akwenziwe ngephutha kwenziwa umuntu oyedwa ozizalwa naye. Quality wami posta yonke into. Yabo uzabe mina sengichomile ngezinto eziningi na ubona ukuthi kufanele lichomela ngalento le inhle. Kodwa ngenxa yokuthi mos kunabantu basekhaya bakhona angikwazi ukuthi ngichome mina ngomuza because uba kuyombiza ehlala phansi ethi quality why uthatha umuzi hamba ugaxa kuma TV uhamba ugaxa lapho wenzani manje ngizophendula ngithini kanti mina ngifakwe ipressure inini abantu engiphila nabo ukuthi quality post umuzi usuright upost angikwazi ukwenza lokho mina even ungekho right ngingawupost into nanga upost uthi right angikwazi ukuthi ngeke kulophuze ngizokusho mina lokho kuswenhlizweni yami wena bese inkinga yenhliziyo yakho as long as nje sizwe okuphuma kwena ngithi ngizothi nyasho njengoba usemehlweni abantu kwalithi ukuthi no njengoba usemehlweni abantu umthwalo wakho ukuthi ungakusho ungafuna ukusho ukusho futhi ufuna ukusho kodwa thina kuumthwalo wethu ukutholisisa ngakho uthona hayi konke ngihamba kahle ushaya ingoma yashongwe mina nguquality ngabela ngizothini anginayo iminyaka eminingi ngingaphandle kwesikole. Okay. Kodwa izinto esengizenzile zikwazi ukuyithethize makukhunywa ngami ungafunda ukukhunywa ngekhehle lidala. Ngenxa yezinto esengizenzile nezinto esenginazo. Konke ngikwenzile kungaphezulu kwamandla ami. Okay. Okusekhaya noma umukhonjisa umuzo waBiyela noma umuzo wamcineka mama ngiphuma khona. Akukho kuthiwa washiya ebenzelile baba kulomuzi lokho. Siqala phansi kuyaphezulu. Akukho esiqhubeka naso renovate ekhaya. Siqala phansi kuyaphezulu. Awunalifa. Akunalifa mina. Konke kukhona ekhaya. Wena uzoshifa. Imina ngiqale nje manje ngoba into engenza. Mangiqala mina ngifaka iwashi ngenza sure ukuthi liwashi elingane zamatho ngiyashona kumele zilibuyisele la thenga ukuthi ubaba bathi. Buyimali yethu. So yonke into eyibonayo yenziwa into eseyiqala iyakhula nje manje. Asirenovate ukuthi washiwa kukhandwe ini sizoqala phansi thina so angikwazi ukuthi
yonke into engiyithinta kaPholobazi angikwazi ukuthinta into ezithinta sibe team yonke into engikhuluma ngami la ngithethe ukhwathu uyaswenka kunemali awukwazi ukuthi mawungithiwa phatha umuntu oseceleni wakwethu ongilama ukuthi why bethu quality ngemali ayiphatha ngoba ngiyazi eyami imali mawuhlangana nesisheli nomhlangana nomuntu ojola naye yeah manje owakubhampela yes long time uyuthi nje dephuma umlomo wakho usumbona mhlawumbe unezingane ezo2 noma uhamba ngonyawo noma umkahle indlela eyiningi Pholobazi khuluma umbuzo ozobuza angithi ubani anzeqondile ukuthi ebantwini abaningi abanabo uthandweni noma bengibashela asikwazi ukuhlangana ngoba bahamba ngenyawo mina ngihlezi ngabangani nabo yona inkinga nginayo le imali mawungabuza ukuthi uyabazwela noma usharp ngabo kuthini kuwena ukuthi awuze ngibabone ngikwazi ukubadabukela noma ngiFilipine abana noma injabula abana sikwazi ukudibana ndawo nje ngami indawo eziphambili manje bona ngicathi basadonsa ngapha ngemumva isiluleko ababekezele kuzolunga nami ngabekezela sikhathi bengishiya mbukelo siyabona TV qhubeka kanjalo nje ukuthi usale usijoyina lesi sikhathi please subscribe don't forget to subscribe also go to comment section fika ubhale usho uthi nanku umbuzo engifisa ukuthi mhla uquality ebuya back benobhodla umlilo ubabuza yona MC Pholobazi ngale kwalokho ungancoma ungatusa futhi ke ungakhomenta ngendlela othanda ukukhomenta ngayo ngokukhululekile nawe ufake wakho umbono. Ungabe udinga isikhiye sokuthola umsebenzi ungasakhathazeki thintana nesikhungo sokufundela ukushayela amacuno driving solution banohlelo oluhle lokufundisa ukushayela futhi abambe eqolo nezi kanti iningi labantu bathanda ukuthi amacuno driving solution adume ngemphumela emihle ungabathinta kule number 071 317 2196 ngiyiphinde 071 317 2196